makoti nihleli nje nisebenzi ngoba nithanda ukusebenza nifuna ukugqilaza izingane zethu. Wena phela nje ngeke nje uMamkhize angakuqashi. Futhi wena nje akakwenza usite manager. Yazi wena phela usungawuplastela uforum. Hawu. Hayi, ungasebenza wena ka construction. Hawu ma, ngenzeni manje? Njoba nje ipeanut butter uyifaka esiqweni engathi uplastela nje indlu. Futhi uplastela indlu angaze njani na isithabathaba sendlu. Hawu. Hayibo, ngoba ngiceba isinkwa nje ngisaqala nokuqala ukusigcoba lesinkwa angakasigcobi na kahle kodwa mayini. Ngisho izindlu zomxhaso ayikaze iplastelwe kanje. Hawu. Hayi cha phela abantu bangajabula. Yazi ngisho itiyela ngaba linawo amaphotholi ukuba kuthiwa mebezolifaka itiyela bafaka itiyela engangale peanut butter olifaka esiqweni. Kuphoboka amatiyela nje ukuba banika wena lo msebenzi wamatiyela. Ngabe sihamba emgaqweni nje hayi impela engaphoboki ngisho athiwa sekufike ziphi ikhukhula. Hawu. Makoti. Hayi nokuthi ukumosha lento yenzayo angazi mina ukuthi ibizwa ngani. Kuthiwani kodwa mase kunje noma ekhaya nanilamba ukhokhela zonke lezi insuku owayiphila kini ninganayo imali yokuthenga ipeanut butter usuthi ke nje ngale mali yenkani yami usukhokhela ke konke ukuhlupheka kwakini ukhokhela zonke lezi zinto owawuzidla zingagcotshwe lutho. Makoti umona ubuyiseli isinkwa lesi akuyona indlu ungafaki ipeanut butter engathi uyaplastela. Vula ingqondo makoti ukudla kuyathengwa ukudla kuthengwa ngemali. Zinyuka nje izinto ezitoli nina nokumosha. Hayi uyamosha umuntu ongayazi imali isetshenzwa kanjani. Nani but umuntu akasakwazi ukugcoba isinkwa emzini wakhe. Hayi suka, hayi lesakwazi asihambe ngeke.